Okay, sanibona bafethu igama lami nguSanele aka uDonso Wenkabi bafethu sibuyile with another analysis. Njengamanje qeda kudlala Orlando Pirates at Amstel Arena neCasrick Stars. Ayike Nedbank Cup ayibafethu ayibekhala. Sibuye hamba kanjani? Shophu kunjani? Ugrand. Hayi, thokozile. Ayi mfethu. Khona enye indoda engangikhula ngiyilalela lapho ekuthiwa uThozani Langa. Yale koLundi. Ayithi mayisibiza ayithi hayi nombani lenkinga ezangehlela ziyomehlela. So ungakhali kakhulu. Inkinga ziyagibelana. Inkinga zagibelana phezu kwezinye. Kwenzeka inkinga emini kwenzeka inkinga manje. Hayi le nkinga asazehleli ke ama-teams azehlela uNedbank. Ngapha manje wonke ama-big team aphumile, i-revenue incane. Mina ngiyayibona lento isukaphi. Isukaphi. Kopela. Bakopela bani? Khona abantu abakopelayo. Babona ukuthi hayibo nayi iSoweto Giant iphuma. Mina ngisahlaleleni la. Babe belandela namhlanje baphuma. Omunye mayithi uyabheka. Hawu, sekusele mina ngedwa. Sengisele ngedwa. Le big 3. Uthi nami ngilandele. Walandela Zaya. Angazi noma kopisha into right. Shuthi lezi zayikopela. Lo ekopelwa kuye bese yabona uthi okuyakotshelwa la. Kopela negama lakhe. Bese yena aqala phansi ayawashintsha ama-answers. Lo bekopela answers are wrong. Abafethu, let's get to the game. Bafethu kanjalo Stubborn Pirates took the game to extra time. Emva lokho they took the game to penalties. Stubborn Orlando Pirates also took the penalties to extra penalties before they give up. Okay, sibuye hamba kanjani? Hayi no. Go grand. Ibone kanjani igame? Igame idlalile mfethu. A game kwi-level mfethu yakuma game adlala mhlambe ko Champions League yako UEFA kanje ko Europe. Usho kanje? Ngendlela ebekuyiyo. Hayi no mfethu. Angazi noma ngingasho yini ukuthi le team le Casrick Stars iyalamana iCasrick Stars nesikhukhune. Khona isikhulu sesikhukhune siyasilokhujana siyasifihlela. Ukuthi sine team le kwaMatsepe. Hayi ngeke mfethu. Abaqophile i-defense njena. Baqophile each and everything engena eboxini they intersect every ball maliphumile lashela goalkeeper yiphutha. La goalkeeper yiphutha. Yabo first thing usadlala umdlalo ebake baba nama shot on target labantu early in the game. Bebehlupha uMakowa nale striker lesesikhulu ebesingikhumbuza uMosiyamedi ngomzini. Esikwazi aggressive. Esikwazi ukuthena nabo chabatshane lapha na kwi defense sashaya kanti asiza ukuthola i-shot on target. Yabo. Emva kwaloko well done to performile uMoremi mfethu. Bekwazi uku-overlap abaye phambili baphaselana amabhola lapha noMfukeng. Belithola ispace nesimnandi first half uMfukeng ibhola alifake it's uzocinga uDijong noma uzocinga uVan Rooyen overlaphile lapha ya. Alithola mayilitholi labafana bebenza sure ukuthi siya intersector siyamaka emuva selikeep ibhola. Mase silikhiphile siyaphaselana siya counter attacker. Yabona into ebashode ngayo mfethu ukuba nomuntu oneskill kuma long ball. Laba basemaceleni abatshela ukuthi uma ke laphuma le bhola velani niqhume niqhantshe ngapha nangapha mina ngizocinga umuntu ngebhola bekuzokhulunywa okunye ngoba into ebeyenza ukuthi iPirates bamake bebeshaya ama short passes kungekho ukuthi umuntu uzothi uqhela beshaya ama short passes ikwazi ukumaka iPirates la. And enye into bammeshe uDean Hoto first half ngespeed. Uke walithola uDean Hoto kwamgudle komfana wazi wayophuma ngathi ngiyaqala ukuyibona lento kuHoto. Ufana laba Ngiyaqala yabona uHoto ube performa kahle ibhola uma elithole yedwa kungekho umuntu ozommangisa noma abantu abazojahana ibhola. Kwakhona abazojahana ibhola ngeke kusaba elakhe lizomakwa lelo bhola lelo. Labafana laba bengazi bebethelwe ngezibhonkolo bebenjani. Yabona uma be defender kuba yi5
3-1 bese beshaya counter attack iyashintsha formation yako 4-4-2 kodwa nje bebe discipline ngise ngasho ngathi ngena uMbuthuma ngathi hayi ngeze nzela uthi UMbuthuma yeah lo mfana bemakile bengafuna ukuthi lize lifike kuyena ibhola belithi liza uyalihead nenye into engibabona ngayo bagudi ngayo ibhola abalilindi man laba bafana bayalihlangabeza yabona makuthi ibhola liza nje balihlangabeza bekwena and busubona futhi ukuthi iOrlando Pirates isinokubasaba man makiyo 50-50 yeah laba bafana bebefikile it's either lihamba phezulu noma lihamba phansi bebeya kulo lizo intersectwa ngonyawo lihamba etshanini noma lo intersect bebezama make sure ukuthi each and cishe more than 80% ukuthi lamabhola siyawa intersector before ukhahlelwe ukhipha ilento abayenzile even nalomfana lo ikhonisho etheke ya save uChayine laphana bekushawe iphasi yamhlula uHotho ladlula lebhola kwasho ukuthi bese kuyi tight angle akothi shot on target mfethu wayisave uChayine ngasho ukuthi abafana bebezolibamba lelo goal ba defend bekuzobe bewinile ngoba umuntu obezokora during u90 minutes bese ewinile yabo ya substitute iPirates yafaka uGeneral Apolisi wawazama ukwafaka amabhola intercept ama squares each and every ama squares amaningi be interceptwa lapha laphuma nebhunu kwangena Mbuthuma still kwafana uzange ube khona umehluko yabona second half kuke kwaba nale incident umfuking against Mfukeng bamaka omunye Mfukeng ngisho ukuthi imungu hayi kuke kwaba Mfukeng khona Mfukeng ngoba ke omakekile khona Mfukeng omangekile nje ngalanga kuyithashilani lakhishwa ibhola ngasho ukuthi abasafune lutho ke manje labafana laba labafana laba bayinkinga bawuqophela umlando they are the first team to defeat Orlando Pirates in the Amstel Arena lento bebethi bayayigwema ku Sundowns isagwemekanga abafika abafana abancane bathi me tata uyabhora siyarocka sikastric stars starting 11 so ibamba kodwa so ibamba and imfethu i-defense well defended ba defendile iCastric they fought with their lives bro ukho ngaze ngiyibona into nje mina angazi lishesha lifast iCastric gave us the best pace eyodwa from umdlalo oqala up until kuyoba u90 minutes even extra time same pace mina bengithi ukuthi hayi ma extra time they will crumble bazoba nenkinga bazokhathala lutho same defending same attacking style bonile futhi ukuthi besizithi ziyala ko 20 minutes iOrlando Pirates busubona ukuthi hayi akuseyona le Orlando Pirates ebigijima ku 90 minutes yabo mase ziya extra time lapho ku 20 busubona ukuthi usiqalile ushintsha inkinga baswe bahambisa indoda yathi ngamane kudlala 200 minutes bayidayisa hayibo uzwileni ukuthi leyo ndoda yahanjiswa ubani uMbezi Limbukazi uMbezi Limbukazi wahanjiswa Flemingburg Flemingburg wahlanganisa connection ukuthi lo mjida kathenga kodwa sikho lapho asikho lapho qhubeka uthe kuyilokhujana bakhipha uHotho iPirates hayi ngivela ngabona bakhipha uHotho lo mjito bekwazi ukuthi mayelithola ibhola akhathe ashaya ama squares yabo uNdaba uyadlala ibhola but manje labafana bese befuna leyo umuntu ozoba pace ukuthi siyalibamba sishama jubani sishama long ball yabo yathi ukwehla ayizange isaba khona le attacking ebeyiqhamuka noHotho nakhona naye uma ngabe elithole A1 ibhola uzokwazi ukuthi agudle line mhlawumbe udeliver cross baphaselana laphana kukwazi ukuthi mhlambe bayishaye itarget ngoba nokhipha uke wasave mfethu ukhipha wabo lapha Mthombeni bese ngiyitshela ukuthi liblockiwe alisavanga liblock ngiyitshela ukuthi hayi ke yabhala iPirates yabhala iPirates kwaze kwayikhona hayi lutho khona bebengabenzi lutho labana bebehead yonke into bebenganqina ukheda ka3 lithi ngahlala iphinde behead futhi alabafana basebenza unamtajela yena behlalelene egamini
cause ngibonile uMakhawula ukuthi ube deep emaka ukuthi intercept naye aphaselane nedefense ubese azacisha afike na kwi-defense phambi kwayo ngendlela bebefika ngayo bebewashala ama short passes up okusho ukuthi ukuba deep kwakhe kuyisizile iPirates kuyisizile ukulekelela ama defense cause bebehlupha labafana bebehlupha defend kuphela bebeshaya counter nemtajela mina ngiyibonanga i-contribution yakhe bengizitshela ukuthi omunye wabo ozophuma mangabe sekushintsho ngamangala masekuphuma oHoto kwaphuma oTito Tito bebehlanganisa mfethu laphana no Apollos sengenile behlanganisa bekhanda hayi ubeyishiya futhi uTito iposition yakhe ehlupha naye ebona ukuthi sinencindezi la siya pressurizeka fanele lapha mina ungidlalele kamnandi uTito ungidlalele kamnandi compared to uNemtajela yabo even no keeper uVan Rooyen Van Rooyen bese namakhadi vele kusho ukuthi bese kuphoqa ukugwema ukuthola ired card le red card bathi i-carrier red card iyasuka namhlanje ingazi iyohlala kumgqibelo ayisali la enkundleni ingene ephoketheni lomdlali agijime naye noma ithola kodwa uVan Rooyen yabona this was a second year yabona le ilokhujana uMoremi abatholile i-yellow card noVan Rooyen yabona lama tackles enziwe uVan Rooyen futhi kakhulukazi uVan Rooyen iyona ke i-tackle ekube yashawa ubani uNdamane kwiSundowns idlala nePirates eyayingakhandi penalty iyona ke tackle abangakhuluma ngayo tackle from behind wathi uqale ngomdlali nani cause abanye basitheka bangabona inyawo la ngaphambili kuTito lalisesephezulu ikamera ingemuva elandamane lingaphansi so bona mabebona unyawo leli ligobile batshela ukuthi lishawe uNdamane kanti akalishayanga nangempela saba khona isithombe kubonakala ukuthi nalo unyawo khathi lizohlala futhi uTito wathinta uNdamane uTito wanyathela uNdamane kodwa asikho lapha bengikhombisa ukuthi lama tackle enziwe uVan Rooyen beno Moremi iwona akabangenza ipenalty and lawo makhadi besebewakhandiswa ifrustration ukuthi abafana bebebafikele frustration bebebahlupha abakaze bahlushwe kanje uVan Rooyen abakazi and noma kudlala futhi another 90 minutes I think abengekho bezokora noma bethiwa edwe omunye edwe 24 hours idlala ekseni iziphele ngakusasa ngalesikhathi eqede ngazo bengeke ikora cause labafana ngendlela bese beyincindezela ngayo bese benza sure ukuthi wena uVan Rooyen phela wena udlala la emuva ifanele uhlale kwi-position yakho le nto yakho yokushaya ama-counter sikhona thina ubani ozosimanga ngoba uzodeliver i-cross umfana mhlambe ithole somebody ozoconvert to i-goal ukube bayitholile i-clear chance yokuthi bakhahlele kahle hayi mhlambe bebengabhala ukuthi bekumakene laphana igame ibiyifast ayizamile iOrlando Pagania ukuyimatcha lelo khujana laphana kugijinywe total washintshile kugijinywe into eyodwa wadlala into eyodwa angazi noma khona ababejove ngayo yini one pace and behlupha ne counter attack akusi counter attack ukuthi kujatshulela ukuthi sesimakile sesitholile ibhola iPirates kuyanikana kuyiwa phambili bayaphaselana kuyashesha kuyagijinywa ukuthi njoba sihleli la uma sesiphuma futhi siphuma ngepace enkulu nakhona futhi sishama accurate passes uzokwazi ukuthi kwasho ukuthi iOrlando Pirates phela idlala kwiPSL izokwazi ukuthi yabo izokwazi ukuthi ke ba add number laphana adrope uMakhawula bakwazi ukuthi bayimake nabo babatshengisa ukuthi no bafana angeke nikwazi ukuzenzela into ebashayile ukuthi bebe dropa kakhulu in numbers ike yashawa icross
iqhamuka kuphi ka left yafica kwakube khona umuntu oyedwa iza emva kwakhe yakwazi ngasho ukube bekunabantu abayi2 kulele bhokisi oyi1 bezolithola khahlele ibhali so ngoba ngisibebe abantu bebemaka kakhulu bebefuna ukuthi ba draw abakwazanga ukuthi ba add ama numbers ukuthi whenever qhamuki i-cross noma i-long ball kube khona abantu ebaficayo la bakwazi ukuconvert ibashayile kakhulu lento because bekubaphoqa kona ukuthi bahambe bayolokhuja bayomaka kukhona omfuking lapha bebehluka ba overlap ohoto ba overlap ofandrweni second half kwaze kwangena no Apollos kusho ukuthi must ushilo coach what must ukuthi kufanele defendwe ngempela ngoba labantu abalokhuja sebefuna igoli manje sebefuna igoli kwabaphoqa ukuthi sebe defendisisi and ngepace A1 hayi well done iCasric hayi ngoba ngifavor kodwa bengiqala yabona yikho igame emnandi kanje engabe ngayibuka kwiNedbank Cup this is a premium even stuff iTS Galaxy ngesikhathi ishaya iChiefs yayingekho mnandi beki first game beyimnandi game namhlanje final bekungazathi ubuka igame yako La Liga i-team enkulu versus enye i-team enkulu noma i-EPL team enkulu bekuyileso standard exactly equal if i-rate yale bhola belingekho phezulu leli bhola leli ayangiboni i-tournament esazo even nakwi-CAF igame nje ayikhumbuli and enye into iplan ye-coach we-Casric Stars isebenzile siyababamba siyoyisa kuma-extra time kuma-penalty siyababhonya ngempela ngoba kuma-penalty we defend with our lives masibuye lapho siyababhonya phelile nje boys please survive 90 minutes 90 minutes extra time but first another 30 minutes okugcina then siya kuma penalty bese singekho isidingo sokuthi Orlando Bhakaniya abadlali bayo bathuke kugejwe penalty ipenalty laphana ayizange isave ukhipha omunye ikhuze phezulu epapa omunye washaya insimbi phezulu laphana insimbi epapa la geja so ibe nama chances ayi2 ngesikhathi kusashawa 5-5 ilokhujana iCasric bekumele yena umuntu ogcina oshaya ipenalty esi5 ayikore bawin wayigeja kwasho sebegeja ama penalty la yajabula iOrlando Pirates Stadium wathi waye uma geja iCasric yazi ipenalty esi extra time yama penalty ngoba phela isibambezelile iPirates inenkani ngabe sengiyahamba ngiyakwamama uyangichaza manje isikali sami singilindile Speeds 7 overtime i-postpone igame iyayidelay yafika iyayithatha ipenalty yokuqala yangena yabhala iCasric ipenalty yesibili kuma extra time ama penalty yayigeja Orlando Bhakaniya lo landelayo ke ngizwe kuthiwa fanele kube umuntu omubi ngoba labafana abathanda ukuba osweet bawageja ama penalty nangempela yakhalene ethini yavena izobhala ilokhuja imali emnandi iCasric and enye into engiyizwile kubazali babadlali nezihlobo khona abafavorayo abafavor iPirates kusho ukuthi kodwa ngoba phela kudlala izingane zabo noma i-time lifavor iPirates kodwa malibona indodana belisho shaya ndodana vimba eqoqa isikipha sePirates eqoqa isikipha seBhakaniya another thing the penalty of Mokwe of Mofokeng boy ayifukeng umdala man ayingeke bese khombisa lapho ukuthi siyafuna ukuwina hayi ikhombisa lababezayo ukuthi kuse sifuna ukuwina la sifuna ukuwina la hayi bafethu ayike lafa kanjalo ikhehla bafethu Casric iyashaya Orlando Pirates first defeat kwi-Amstel Arena so bafethu ingane seyidlalile aninike nje noma 24 nje bejabula abafana vele siyazi ukuthi namakhula box khona lapha ayincane 24 iCasric fanele ithole noma i122
Hayi phela bengashayi kakhulu labafana. Yamadamp. Angithi manje khona nama reserve. Oh. I-coaching staff. Yeah. Yabo wonke umuntu akanele. Yeah. Yeah, isquad sabo nje sinele kahle umuntu abe namadampa awu4 eyedwa. Balale bemnandi. Futhi kufanele bayobaxhawula. Sinasinika igame engingakhumbuli sakusayithola abafana. Hayi abakazi bedlala igame kanje. Yabo. Kule season nje abakazi bedlala even nakula season. Phela iPirates idle ngepace. iPirates izokugijimisa mfethu. Yeah. Izokubonda ikubonda yabo manje babonde baqede. Nabo bayabonda. Abafana banenkani. iPirates yabagijimisa nawe me now. Ha, pace versus pace. Kabi. And non-stop pace le. Akekho khombisa ukuthi hey mina senginamajaqamba manje. Mina sengikhathele sengilala phansi. Bangiwisa kancane sengilala ngivuki. Njengale lenziwa kwi-Champions League. And enye into engiyibonile labafana ukuthi bahlaniphe ngayo. Awukwazi ukudlala 1-2. Ungaliphasa umdribble uliphase ngeke azakuyeke. Ngeke azakuyeke uzogijima nawe ukuthi mayiseliphasa lo umnikile ungalitholi. Yeah. Hayi bafethu, this was a nice game. Kodwa ke phela izibhlungu ayipheli bafethu. Sikhala sibaningi. Sibuda last wait I know nangikuzayo isabuye iNedbank Cup. By the way, kuma local cups ayikho icup competitive than iNedbank. Lapho ucabanga ukuthi uzotamzela noma ngowana kuthole abantu baku third tier noma second tier. Hayi danki. Yeah, next time sizoyibalekela ingane. Nihlezi nishaya ingane uTshakumbatsha, oCastro Stars, oMilford, oCape Town City ngoba berelegatiwe nje. Yabo manje sizothi ngiyena untanga bami ingane ziyagijimisana. Okay bafethu siyayivala. Danke siyabonga.